namhlanje sivakashelwe ungqongqoshe wezobuciko amasiko nezobuciko angasibeka kanjani uzokuchazela abantu ungqongqoshe ngoba ukhona la kodwa nje yathi sports arts and culture so ikanjalo nje namhlanje ke sihambe saze samthola namhlanje sihleli naye la kwi podcast affirmation KZN's #1 podcast sizoxoxa into ehlukahlukene ke ithinta ezemidlalo ngqongqoshe asikubingelele sikwamukele futhi kulesihlalo sokusona ngiyathokoza Ndela ngibingelele kuwena ngibingelele nabo bonke ababukeli nabalaleli bakho kwi-podcast affirmation ezemidlalo ezobuciko namasiko hayi bekeka kanjalo uyayizwela hlale umuntu omuhle Khawula ungqongqoshe wayo ke ezemidlalo ezobuciko kanjalo namasiko yazi ziningi izinto kufanele sixoxe I hope isikhathi disappointed ngenxa yesikhathi kodwa ke siqale nje ngqongqoshe sithi nje just a brief background yelokhuzana ukuthi ubani ungqongqoshe usuka kuphi ngoba abaningi ngiyazi ukuthi bakwazi lapha kwe-NCOP ulwa lapha uwedwa ugijima naye boom aphela lo 5 years sesikubona manje ususe KZN nakhona futhi kwaba lobuzukuzuku ukuthi ungene waqina ungenile eKZN iyazwakala izigi zakho namhlanje usungqongqoshe ke wezemidlalo ake sithole ukuthi ungqongqoshe ubani usuka kuphi well angaze ke ngoba kude kakhulu kodwa ke umuntu omuhle wakakhawula ngakithi bathu B ufika ngakithi nje ngesikuthole bese uthola B umuntu omuhle ngamthola kodwa ke kudume kakhulu B ngizalwa kwaHlongwa eMzumbe ngizalwa inkosi ucalala kubo Khawula kundlunkulu wakhe umama uFlora mama Dlala inkosazana inkosi uMdlangazo so inkosi kaMadlala nje umzala wami ngoba uma wami nobaba wakhe bayalamanga we are a family of 10 5 boys 5 girls konke lo baba wayedume kakhulu ucalala kubi inkozimalanga eqenjini lekhathi ngiyakukhumbula ngisishume ekhaya intokazi ezisihlanu nanensizwe ezisihlanu udadewethu omdala inkosazane kababa futhi oyifirst born ke ekhaya umama kaMkhuleko Hlengwe hayibo umkhuleko babili kubo umfowabo inkosi yakwaThoyana bese kuba umkhuleko it's just the two of them so umkhuleko is my nephew hayibo bengayazi ke leyo kodwa ngasekho emhlabeni ulanywa udadewethu washadela kaMtshali nawo ngasekho emhlabeni bese kuba owesithathu udadewethu washadela kayena ukhona ke ngasohlangothini labafana ngingowesithathu mina udadewethu lo omdala njengamanje naye ungowesithathu so you'll see nangosohlangothini labafana umfowethu omdala ubheka amahlongwa akasekho emhlabeni so ubukhosi kuphethwe indodana yakhe ke uMelisizwe uMisisizwe bese kuthi umfowethu engumlamayo ushone naye ngonyaka odlule akasekho naye emhlabeni so sengimdala ngubaba wenkosi kahle sekubikwa kumina basekhona ke abafowethu abangilamayo uNhlanhla noBongani nodadewethu ke omdala ke ukhona udadewethu omunye ozemva kwakhe umnyeke okugcina washona ke siseyingane kakhulu so that's me ngafunda kwaHlongwa emini ezikoleni zakwaHlongwa wazama ukuhle primary Mzumbe Mzumbe primary nayo ufunda eBhekuzulu college kwaNongoma ngabuya emva kweyiteleka lapha ngimncane kakhulu I think I went to school in a very young age because umfowethu engimlama lo shone ngonyaka odlule bengingaphambi kwakhe esikoleni kuze kube ukuthi in fact even on paper on age ungemva kwami kodwa ngimdala kunaye ngoba manje angilento yokungazi ukuthi uzalwe nini so siyothatha ama-ID siyacabangela ngoba manje ungemva kwami wagcina emncane kunami even nakwi-ID so ke ngafunda ke eBhekuzulu college ngabuya ke emva kweyiteleka ngayofunda eMgamuli high school la ngiqede khona umatric ubaba uDokotela Nyawoza ngase ngisuka lapho ngiyofunda Ongoye ke ngenza ngayo Ongoye very interesting ngiyofunda ilaw ngifika lapha ubaba was a friend of othi Nxumalo professor ngiyambona baxoxe ngithe ngizwa ubaba uNxumalo ethi hayi yakodwa kwenkosi bona mfana uzala wangithatha wangifaka ngaphakathi ngiyafika lapha ngizithola sengiregister kwinto engingayazi ekuthiwa iBPED sengiyifaculty of education but I came here to do law now I'm in education I had to comply nakhona ke ngaqhubeka ke nale education ngaba uthisha ke
ngaba uthisha omkhulu isikhathi esiningi ngaba uthisha omkhulu ngafundisa iminyaka emithathu ngase ngiba uthisha omkhulu so singasho nje ukuthi into yakhona enkathini ukuthi uthisha because I think lo Bulawayo uke waba uthisha. No, not necessarily. I think abantu abangaphambi kwethu abasizala babecabanga ukuthi ubuthisha is the easy way out to the field of jobs. So I think that is why the talk between my father and Professor Ngumar end up ngilenda kwa teaching babecabanga ukuthi yona ndlela ukuthi le usheshe ufike ekusebenzini. Yeah. So ke ngangena kanjalo, but I don't regret. I've enjoyed myself in my life as a teacher. I really enjoyed myself. So wangena kanjani wepolitiki lapho usuthi waba imember yeSADESM? iSADESM iqale kuthina siholo umfundisi uZondi usihlalo wethu. Ngibe kwi current national, yes, ngibe kwi national committee, executive committee with brigade. Ngisasanda kuqala ukufundisa I think ngama 90s, mid or late 90s. Ever since I've always been in leadership in the IFP. Kodwa ke usihlalo oqala we-youth brigade kwaba uMusa Mkhize ngo1978. Washona kuMusa Mkhize akashonanga kodwa usihlalo washona sevele sekungene uMusa Zondo. uMusa Zondo uhlala isikhathi eside usihlalo. Mina ngibo wesithathu. I became the national chairperson of the Youth Brigade after Musa Zondo in 1998. So ngaseva ke mina ama-terms awu-2. So ngibe kwi-leadership ye-IFP Brigade isikhathi eside. Ngisevile kuma-local structures ebranchini kwi-region eMzumbe. Ngaseva isikhathi eside ngaphansi kaMusa Zondo. Executive in different positions as the additional member, as a treasurer, ultimately as a national secretary, ultimately I became the national chairperson. And again about chairperson where IFP province, I was in Natal. I was the first mayor of Uku in 2000 after the local government elections, December 5, 2000. So I was the first mayor from 2000 up to 2004. Floor crossing, yes, Gileli Imanga, kwafika abantu bazothenga abantu. We lost umkhandlu not because we had lost elections, but because abantu beqane ngehlalo. Kwase kubanzima ke emva kwaloko ke. Nakusekusungulwa ke neqembu lasuka kuthina lisungulwa udadewethu uZanele. In fact uZanele Magwaza, when I was the national chairperson, she was my deputy. President of IFP, when I was the national chairperson of the Youth Brigade, he was my national secretary. So it's very interesting. So we have all grown up together like that. So I've always been there in the leadership of different levels of the IFP. Right now I'm in the National Council of the IFP, and I've just been put in the, I don't want to say appointed. I want to say I've just been given the opportunity to serve in the national executive of the party in the NEC. Umsebenzi othanda ukuba nzima. Mhlawumbe Mhlonishwa asimove singene kuyona i-department because I think sik-invite ngaleso sigqoko kakhulu. Ngiyazi but yazi le yobuthisha iyangikhumbuza. Cha ngikhumbula uBulawayo ukuthi ube uthisha. Kanti nohlalo futhi we-IFP kwi-province ophinda abe yi-prime nayo ube uthisha. Umuntu omuhle Khawula oka arts and culture uqale lapha ebuthishini. Ikhona lento yokuba uthisha. But there is nothing wrong about it though, I must admit. And sesiya ngala kulomnyango ophathisiwe umnyango onomzima kakhulu sibonile bekumuphi unyaka I think bekuyikhathi zayo iCovid if memoriam ingiseva kahle begijima lapha na ku N3 betoyitoya amsho wawibuka leyo Ba celebrate kabili kwathi ubaleka kakhulu kudlula wonke umuntu. But uyayikhumbula leso sigameko. I do remember. Abanye ama challenges omnyango Mhlonishwa Khawula kubese kuba nalawa futhi othola ukuthi kunenkinga yokuthi la kuma artist buye uthola ukuthi nomnyango unokusebenzisa ama-artist awodwa ngiyaye ngizwe ukukhala ngento ekanjalo, you understand? And iziningi inkinga ezibhekene nama-artist engicabanga ukuthi mhlawumbe usazoxhumana ney'nhlangano
lezi zithi bamele and all that stuff. So eyinkingeni ngicabanga ukuthi ama challenges abhekene nomnyango sebewa highlightile kuwena. And nawo amanye owaziyo ama-artist, understand? Angifuni ukufika nakulento yokuthi ama-artist ajabulisa umuntu wonke South Africa. Ayikho into oyenzayo ngaphandle kwama-artist. Umngcwabo noma ngabe i-entertainment kanjani, i-artist liba khona linandise. Kodwa bese lidlula emhlabeni kuyaye kubalula ukuthi belingenalutho. Ngicabanga ukuthi njengoba usuphethe lo mnyango manje amanye ama challenges engicabanga ukuthi uzobhekana nayo ikhona inhlelo zokubhekana nayo naleso simo. Yebo ngiyafisa nje ukusho ukuthi mangifika eminyangweni ngifike eminyangweni ngamukeleka kahle from management kusuka ku HOD we department uDokotela Sifunda and the senior management kodwa futhi ngamukeleka kahle nakuma social partners at department which is uSIFSA Cultural and Creative Industry Federation of South Africa ophethe umfethu Tizozo kanye nakuhlangothi laba sport iConfed yakwaZulu Natal president waku baba uMchunu so fake ngoba kahle thina siyi department bona bayenza thina senza ukuthi benze so kunaloko ukuxhumana kunaloko ubudlelwane into enye izinto engiyificile kwi department ukuthi kuneyinhlelo ezinhle as always in South Africa very good things on paper but which do not get implemented properly ngiyakubona ke practically kunento enhle engiyificile kwi department ethi iplan ye department ukuthi isuke nomuntu phansi lapha ya on the ground kuma local levels iyikhuphuke nayo whether ka sports noma ka arts isuke nayo iziyophuma nayo phezulu aze abonakale internationally ikwazi ukumkhomba ukuthi this is our product so kunaleyo plan njengamanje khona kwi department uzokhumbula ukuthi khona untokazi lo ke wawina iaward ngonyaka odlule in some international platform in America uthema ngabe i-department yakwa arts eSouth Africa izama ukumclaim what no you don't know me I don't know you like uTyler I think so yes now angithi yabona ke into ezinjalo akufanele zenzeke kodwa zenzeka because uhulumeni uyahluleka ukwenza lento yokusuka netalent ephansi alipolish manje lisukekela lona italent lizipolishekele lona liyophuma phezulu mase liphezulu sesifuna ukuliclaim ukuthi lethu bese lithini italent no you don't know me I don't know you now in department bese kubalekisa nendondo umuntu manje ke i department inaleyo plan yokuthi whether it's in sport or kwakuhlangothi lwezobuciko ake siye lapha yaphansi siyolifuna italent esikhuphuke nalo 2 akube khona lento ukuthi italent mase libonakele alifundiswe italent ibusiness management kakhulukazi ngasohlangothini lako kokubili ezobuciko nangala kwa sport ngoba lento ishoyo iproblem yenzeka ndawo zombili asikubuka ukuthi kwenziwa yini ukuthi eSouth Africa kube njalo kodwa when you go to countries like America it's not like that they treat music as a business abantu bakithi kufuna bafunda ukuthi italent ibusiness yabona nje manje yabona icele engiyitholayo awazi izingakanani zabantu ngize ngihleke mangingedwa ngithi people think that we are something like a travel agent they want to go abroad thina we must pay they want to do this thina we must pay no okwethu ukuthuthukisa lo manje kuze kube nomjaho ukuthi umafika kuqale iproximity to the MEC proximity to the department is wrong it's wrong i-department kufanele ithuthukise wonke umuntu not because usore and so usizwe plus une-proximity ku-MEC noma ku-minister ngiyithanda kabi into eyenziwe uminister kuzwelonke ubaba Mackenzie leyo ukuthi athi mayefika lapha ethola ukuthi kunento wrong kanje abuze ukuthi why this ngoba yini so ngiyafisa ukuthi lento mhlambe kuona wonke ama-province nakuthina KwaZulu Natal kube into esiqikelelayo ukuthi kahle akungabe ukukhipha imali nje kodwa kube ukuthuthukisa into ezokwazi ukuthi izithuthukise yona so silapho njengamanje kuleyo program ngiyifica ikhona ibhaliwe phansi nami ngiyayithanda ngifisa sigcizelele kakhulu kodwa doing all these things together with our social partners uSIFSA nangasohlangothini ka sport same thing asilithuthukisa italente
sililande phansi silidevelop silithuthukise sinezinto eziningi esizixoxayo nama federations ukuthi alilanda italente lipolishwe lithuthukise bese likwazi ukuyisustain. That is what is important. Asingabi i-department yokukhipha izimali iyondle abantu asebehluleka ukuzondla, asibe i-department yokuthuthukisa abantu bakwazi ukuyimela bazenzele izinto. I think Mr. Khawula phela enye into ebayiproblem njengale weyibalayo njengale nkosazana lo uThayilo wagcina sibaleka nendondo yakhe ngalesa sikhathi ukuthi uyabona manje khona labantu abasacashile, understand, kodwa abazothi bebedlula emhlabeni sesibona uMr Khawula njalo kodwa sikaze simbone elekelela eyibuza nje naye ukuthi by the way sike saba nomuntu njengomlungisi Ngubane owayegilima but uMr Khawula sombona bekushonile. I think kwaba khona isimo esikanjalo. I think no minister othize abagcina sebemhlanganisa kakhulu neindaba zokuyongcwaba. Silungisa kanjani lezo zinto because bakhona abanye talent ebeli national international understand ababe flies flag le too high kodwa manje kuthula. I'm telling you beke washona kufanele siyosukumela uMr Khawula ukuthi naku siyangena ungqongqoshe sesiyosukumela wena. No, that is true. Futhi ke mhlambe kusaza kwenzeka because izinto phela zithatha isikhathi ukushintsha. Ngoba phela ngeke sibalahle ngoba sithi sivelelani ngoba sekukubi. Kodwa ke engikushoyo ukuthi as a department kufanele siqinise inhlelo zethu zokuthi sivele zonke ikhathi nangesikhathi kusathuthukiswa asibe baningi okungelona ke bandla icala nokuthi mangabe sebengasekho siyavela sizovela nathi noma bese bengasekho masingaveli futhi kuthiwa buka ke bayephi. You see? No, I think Mr. Khawula you are doomed when you do, you are doomed when you don't. So but ukuthi nje bengisho ukuthi kwaba nesimo saminister owayevela kakhulu ngathi nebhadi lakhe kwakuba nesimo sokuthi kudlula amaciko kakhulu yabona njalo manje njalo khanjelwa leso simo yabona but awekho ama programs akhuluma nalabantu ukuthi uthathe sithi nje ukhona abantu abanje ngovuma Mfeka mshoyo yamazi so mhlawumbe uzolekelela laphana uzolekelela laphana itsha waye ugoalkeeper onohlonzi alekelele nje aqeqesha but sengizolo ukuthi basetshenziswe bangagcina plus ikhona iprogram enjalo ku department njengoba ngisho nje kunezinto ezinhle kodwa ezingabonakali because the implementation iphuwa ikhona iprogram enjalo kodwa ke sizoyikhulumisa soyenzisa ku kungakuhle isukume mhlawumbe lisebenzise futhi nalezinto zokusabalalisa ulwazi ngizoba sympathetic to ama podcast because ngingqenye ye podcast now ukuthi asebenze ekusabalaliseni ulwazi because abantu abasha abaningi bamuvela la, understand, but ke asiyeke leyo sobuye sikhulume ngelinye ilanga amaciko ukuthi kunale tendency futhi ukwazi ukuthi iciko yilaba aba-entertainer ngokucula, understand nje umuphi umuntu as i-department nim accommodateayo enithi lo uyiciko namhlanje ngeke ngahambela lapha eBhishi kukhona insizwe ezenza umsebenzi omuhle nje bekuyibirthday yakho today vele zibhale nje into enhle kuthiwe happy birthday sengisho ukuthi ngokwami ngazi ukuthi iciko le ikhona inhlelo zokuthi ni accommodate even those people. Well, the department inawo wonke ama sections when it comes to into ze art ne culture kukhona konke kodwa bese kuba ukuthi lapha ngaphandle kwenzekana angithi manje elinye iphutha lila i-department isebenza kakhulu nama structures lawa abalulwe ukuthi kufanele bekhona nationally and provincially ngasohlangothini lezemidlalo ama federations ngasohlangothini lezobuciko uSIFSA manje ubani usihlalo kaSIFSA okhethwe yibona ayithini umculi so kusho ukuthi ibias izoba kuphi izoba kuloko kushoyo so ke kubalekile njenge department sikubuke ukuthi noma singeve si-interferisha ezintweni zabo okwethu ukuba supporta kodwa kubalekile sikubheka ukuthi kunakekelwe konke yini so I think kuyasiza nathi lokho kuyasiqwashisa kona ke
Ngisese inhlelweni njengamanje ukuthi ngifuna ukwazi konke because mawungekho phela kwi department ngaphakathi really awukwazi konke. Njengamanje ngisese inhlelweni ukuthi ngifuna ukwazi konke, ngisathola ama briefing from this sector, i-language part of it, archives is part of us, libraries part of us, museums part of us. Kodwa kunini la kukhulunywa khona ngama library, kunini la kukhulunywa khona ngama archives, kunini la kukhulunywa khona ngama museums, kunini la kukhulunywa khona nge-heritage. Isikhathi esiningi kube ngathi hayi department yokudlala nokucula. We need to address that. Ngicabanga ukuthi anithathe serious ben comparison namanye ama departments based on that futhi. That is true. Even financially, you know, ilokhuzana i-budget yase South Africa, it's close to 1.4 trillion. Okuya kwa sport arts and culture nationally. Ngikhumbula nje ngisaseva khona kusahlukene i-department yaka sport eyodwa. I-department yaka sport ka national benikezwe 1 billion. Out of 1.3 trillion. 1 billion national. Njengamanje kwi-province yethu KwaZulu Natal i-budget yakhona it's around 170 billion. Kodwa into zakwa sports arts and culture is only 1.4 billion. I'm telling you, 1.4 billion. It's 0.000 babeko 0 babe yinqwaba. Kuyimo yothi 1. We have to address that. So lento oyishoyo iyiqiniso, i-mentality ukuthi kuthatheke kancane ikhona even in the allocation of resources at national level, at provincial levels. But I was glad today the Premier was talking about it. Ngesikhathi launcher KZN Premier's Cup. No, we need to look at the resources. Masiti sifuna improve sport in province. Says improve kanjani if we have not allocated adequate resources to it. So I'm hoping the Premier is going to support me in my fight to have the MEC for treasure for finance allocate adequate resources to us. So mhlawumbe Mr. Khawula ngifuna ukubheka lento eshiwe national ukuthi ngifuna ukuthi nje sizame ukuyilocalize ukuthi nina nithatha kanjani ishow ngqongqoshe kazwelonke umlumzane uGateson McKenzie engicabanga ukuthi uvele wayisho fast. I don't think ukuthi bese xhumene nabanye abantu, understand lento mhlawumbe bese xhumene nani ukuthi hayi no lapha asilungisi leyana sekuvela namahlaza amaningi because angisho ukuthi khonto wrong kodwa ikhona indaba zokuthi kule list lekhishiwe kugcwele abebaleli mhlophe, understand lento akukho wrong but ama demographics ayiphika leyanto ukuthi ngempela kwangamele kube kanje yana. Are you in support or uMr wethu ngiyamthanda mina. Ngithanda ipassion yakhe. Asikaze sikahlangana ngimazi nje ngeke ngikhombe ehlangana mina ngamkhomba ngoba sikakahlangana asikakabi nawo minmack, but ngiyayithanda i-approach yakhe ne-passion yakhe ngoba umuntu oqondayo nje ngqo futhi i-passion yakhe une-energy engikukhulekelayo ukuthi i-energy yakhe isebenze ngendlela efanele, and I'm hoping ukuthi kulento yama-resources uzosisiza kakhulu ngoba uzoyilwa and nathi sizomsekela kuma province ukuthi asiyilwe lento allocation of resources. So ezinye zezinto azenzayo really I think we need to give him time, and njengaleyo nje une approach yakhe yezinto indlela yakhe yabona ukuthi kufanele enze ngayo, kodwa nayo futhi angiyiboni ukuthi wrong ngoba into wrong manje yena uveza izinto ezi-wrong ukuthi uziveza ngale ndlela aziveza ngayo, akalindi akabuzi ulela athi nhla athi lokho kwenziweleni kanje akwenziwe kanje lokhu ngiyakuvala. So it's his approach to things. Mina nimpoqele uthi supportana, not poqeleka, not necessarily, but what I'm saying is, well, so far I have not found any reason to falter him in the way he approaches things. No. Yeah, I've got my own way of approaching things. He's got his own way. Because well, I'm very patient. When I was still a young boy, khona umbhali engangithanda ukufunda incwadi zakhe uHadley Chase. Khona nje ngeke ngayiposta nje before elections. Incwadi kaChase ethi a vulture is a patient bird. That's me. Procrastinator, but he is the thief of time. I don't procrastinate.
but I've got my own way of doing things. I'm very patient, and I'm a teacher by nature. I want to have you schooled on things, and I'll not just put you on guillotine. So I'm that kind of a person. But when I can play rough. I'm a soccer player, so I can play a smooth game. I can also play a rough game. But ama-systems akhona kwa-arts and culture ayakuvumela ukuthi usebenze ngokukhululekile ngoba ungafika wena uthi ngizosebenza la. What I'm still focusing on is building a team. You see, in government, politicians come and go. The administration is there for good. Rather focus on making people who are in the administration understand operations, how they should behave, and there's ethics and so on and so forth, because they make government work. When you are here today, tomorrow you are not there. But if government is smooth, ayikho into ezophazamiseka ngokuthi namhlanje uBloss ekusasa ukhawula. So I think South Africa kufanele sifocus kuleyo nto. Ngijabulile mangizwa enye yezinto akade bezihlanganele ka-national elehotla yakona ukuthi bafocus kakhulu kule nto yoku-establisha a civil service that is very professional. That's me. Ngiyayithanda professionalism. I want people to serve professionally. I want people to serve the citizens and not serve interests of that one and that one. No, serve the citizens of KwaZulu-Natal. That's professionalism. Don't look at this person, because this one has a short face or this one has a long face, I do this to that one, I do that to that one. No. Oh, this one is a member of the IFP. Exactly. We must be professional in the way we handle things in government. The day we achieve that eSouth Africa, kuyoba ingamhla sithatha istep sokuqala siyaphambili ukuthi abantu bakhululeke ngohulumeni wabo. Professionalism in government, professionalism in service. So siqala nini ukutesta ngqongqoshe ukuthi konke kusahamba kahle after 100 days or so, or mhlawumbe? Well, it's up to you. You could have started yesterday, you can start today, you can start tomorrow. But I've hit the road running. And lento yokukhuthala nento yokuba humble in the work that you do esifundiswa umntwana kaPhinda ngene, it's in me, it's in my blood, it's in my DNA. Bakwamukele kanjani kule department? Kahle kakhulu. Angiya understand ukuthi i-reality thing kwesinye isikhathi bosuka kwelinye iqembu kuba naleyo resistance ebakhona kwabanye abantu. Ngoba bona bayelinye iqembu. Mhlambe ngoba That's what I'm dealing with. I don't want a party in my department. I want civil servants. I am the only politician. I am the only politician. The rest, everybody is a civil servant. They serve the community. They serve the citizens of the province. Asibuthi angeke wabe lenkinga kulokho kakhulu Mr Khawula. Siyakuthemba futhi ngendlela ofem ngayo yatshengisa ukuthi you mean business. No, sebelizwile lelo giya ukuthi nina kusibe siphazamiseke ama road shows ethu akakapheli asikakababoni bonke abasebenzi, but sebeqalela ukulizwa lelo giya ukuthi no, I'm not here to massage people. I'm not here to ask people to be friends with me politically, no. I'm okay with what you are. Ngingakwazi mina ngikufuna ukuthi wena professionally waqashelwa lokho uyakwenza yini. Ezinye your private life is none of my business. But don't take your private life out there and bring it here. But nje sinethemba lokuthi izinto ezohlangana engilizwa kahle nelingicabanga ukuthi lingihlaba umxhwele ilokuthi nawo lama structures uma federation or organizations nizowabhekisisa ukuthi awagcini nawo efeza inhloso zawo. Understand that, but ngizobhekisisa ukuthi yonke lento abasuke beyisho kunini iyasebenza yini or igcina ifinyelela phansi, because isikhathi esiningi Mr Khawula kuye kube sengathi kwesinye isikhathi iminyango ayisebenzi kanti iminyango yasebenza along the way kuzini kuyidingo zabantu khona abafika bazi. Exactly, and we don't ever say in putting those people in those structures. Yeah, sifanele sisebenze nalokho inhlaka lezi esezisinikazeko. Asikwazi ukurejecta, asikwazi ukuthi siyakuthanda, kufanele sisebenze nakho. Ngaphandle nje before sivale, so mhlawumbe ngisase lapho nje ukhale ngama-podcast and the new ways of doing things. Angithi uyabona ukuthi nani ne-role lapha ukuthi banimela yini lezi zinto obuzisho kumina bayazisho yini bona labantu eliyimember nina zabo. Do they look for you?
oba nobhishela nje umkhakha othize kuphela. Uyayibona into enja angicabanga ukuthi si-safe Mr Khawula ekufikeni kwakho ngoba uzoyibheka zonke uzoyibheka holistic lezi zinto ngeke ubheke laphana nalaphana kuphela mina ngicabanga ukuthi nayo nje into ebalekile khona kuzo-accommodateka nalwa mfana wasemlazi odlala ibhola onetalent esaziyo ukuthi bedlala ibhola kanje uzogcina kuphi especially nalo maqembu amancane yabona laba abadlalayo esikole because ngicabanga nebhola isikhathi singoba isona sports engicabanga ukuthi sigxikene kakhulu nazo thina bodaki understand it awuvumelana nalokho no ngiyavumelana nawe kodwa ke akusona sport kuphela thina njengohulumeni esisibhekile sizibheke zonke sinentando esilapha kwi-rugby kumgqibelo. It's a sport that the people of this province are playing, that the people of this country are playing. So no ngiyakuzwa ukuthi ibhola sikhule ngalo ngicabanga ukuthi nawe ukhule ngalo so kuvele umuntu wesports noma kuvele kwenzeka nje ukuthi ungene kala ngisevile kwi-portfolio committee ka-sport ilokhu ngangena nje legislature ngiyaseva kuyo. Sengisho lo wena-ke I played soccer a lot. Ngakithi kwezinye indawo uma ufika khona uyothola uSamora. Ngeke umthole uBhingi, ngeke umthole umuntu omuhle. Yeah. Ngike ngadlala ngaze ngafika kwi-level ngizothetha ayibe professional la kaMasha ngisafunda isikole. Ngike ngadlalela iy'koshi. But I had a one-man stint because kwacaca ukuthi kuyashayisana nesikole, so my father set me down what he choose. Ibhola noma isikole. So ngachoose isikole. Ngahlukana kanjalo ne-professional soccer playing. Ngaziqhubeka nesikole kodwa ngangidlala ngasekhaya. But mhlambe Mr Khawula before sivale ngiyazi ukuthi nani nihlele ngijaha isikhathi siba sincane kulesimo osukusona. Ngifuna ukuchecka la ukuthi inhlelo zenu going forward ze-department manje kuma priorities ngiqala kuphi niya kuphi mhlawumbe ezu5 nje ezothi bese sesikhuluma noNtando ukuthi usiyakubuyisa sesosebenza kahle sithi because into engicabanga ukuthi ibalekile accountability uthi but Ngqongqoshe uke wathi uzokwenza lokho how far have you gone with that one lokho usukuphi nakho lokho lama platforms ayasiza ngoba wanqeni awasaba okunye kwakho njengoba introduce into of professionalism in service. I think that's one of my passions. Two, awukho ayiki platform yokukhuluma noma ngabe podcast noma ngabe radio noma TV noma ngabe ngisemihlanganweni esengike ngaba kuyona kuyaqala la ekhaya kodwa sengizobambela phambili ngingabuzwa nge-school sport. Lo mbuzo sengiwuthole yonke indawo. Why i-school sport isibalulekile ngoba that is why you identify talent. Uma i-school sport si-weak sizoba weak nathi as a country kuwona wonke uhlobo lama-sport ethu. So ke i-school sport will be one of our priorities. Sengumcelile udirector we-school sport ukuthi angilethele i-program yakhe. Sengicelile i-department ukuthi ihlele umhlangano phakathi kwa-MEC waka-Sport, Arts and Culture no-MEC waka-Education. Why? Because kwasayinwa i-MOU ngo-2012. Leyo MOU kuze kube namhlanje ayibonakala implementation yakhona. So ke sizohlala phansi noba buhlomuka sizoyenza iyenzeke. For your information, i-department yethu inabantu ebaqashayo ama-EPWP workers. Kuthiwe abenza school sport, they don't. Bayaholela nje ukuthi bahlele emakhaya. Sizoxabana, sizolwa. I-department yethu isebenzisana nama-legend. Kufanele ngabe allocate-iwe iy'kole njengoba kadusho nje. Uma ngithi ngiyabheka kodwa ukuthi who has been allocated to which school kuyahlwa so angithi yabona into efanele ngabe iyenzeka le the program is there but monitoring dololo kwazisho abantu abangangani so ngiyacabanga la Mr Khawula kunemidlalo othi bubheka lezi ingane lezi ezifunda kulezi izikole lezi zabantu abakwazi uku-afford. Uthola ukuthi kunemidlalo eminingi abayenzayo engicabanga ukuthi leyo nto zibabeka ethubeni.
yabona ngicabanga into njengokuswima, into njengo-hockey, into njengo-cricket, izinto enjengobani but lezi engathi manje zona zi-exclusive nje ezabantu abathize. Ngiyethemba lokuthi izinto ey'njalo izinto engizoyi-addressa nalezi. Sizozi-addressa impela kodwa kufuna siqale ngalezi ezenzekayo. Sengike ngakhuluma nabanye abama-athletics ukuthi ngibuza mina ukuthi uma ngabe iLesotho ikwazi ukuthatha abantu bayise ey'ntabeni bayotrainela i-Comrades Marathon egijima la KwaZulu-Natal. Uma ngabe i-Ethiopia, iKenya bayakwazi ukuthatha abantu babayise ey'ntabeni bayopracticela ama-marathon baba ama-specialist kuma-marathon. Uma ngabe iJamaica, you know iJamaica for every tournament yama-athletics kakhulukazi lokhuzana ama-Olympics 6 months before or something like that ama-trainers abayathatha ayokempe ey'ntabeni. Sine-Drakensberg la. Why can't we do the same? Ukuze ukuthi siyazi ukuthi ngonyaka ozayo ngoJune noma ngoMeyi kune-Comrades Marathon. We know it's there. But we don't feature kwi-top 10 as a province. Sengikhulumile nabama-athletics ukuthi ake siqale iprogram enjalo ngizolinda bona-ke. Ukuze thina sibanike isupport. Njengoba ngisho nje lento isho ukubambisana ngoba thina kufanele sinikeze isupport. Bona kufanele baqhamuke neprogram. Yabona, so-ke izinto ezinjalo sizozama ukuthi siyibheke kodwa njengoba ngisho akufuneki sibe sesifuna ukufaka emlonyeni kube kuningi kanye ngoba kuzogcina sekuphuma ngala nala kungasadleki. Kufuna we have to take a load that is manageable gradually sihambe sesiyofika la sifisa ukufika khona. So noma sizokunika i-attention konke kodwa kufuneka kube khona okunye sikunika i-attention kakhulu kunokunye ngoba ku-manageable. No, kuyazwakala. Manje uyasithola isikhathi sokuphumula. Bebengihleka mangithi ilokhu sa-appointwa uPremier ngibe nosuku langesonto kuphela ukuthi ngibe sekhaya. Nakhona not for the whole day bengiqala nqa ukuba sekhaya. But nakhona futhi I'm not complaining. It has to be like that. It has to be like that. No, I think ube nenhlanhla u-appoint usemusha. I'm not sure about ukuba musha. To feel too strong. I'm not sure about that, but yeah, I'm still there. Ngifuna ukucheck into ezincane la Mr. Khawula before sivale into oyithandayo nongayithandi. Into eyilandelayo nongayilandeli. Ngibheke nje bekuthiwa nampa abaholi babili or bathathu. Umntwana waPhindangeni uArchbishop Tutu ubaba Nelson Mandela. Well, let me start with uzongishona ngilandele wena. No, uzopika one. Sure your question is not open-ended. It's channeled. Yeah. All right. No, obviously Umntwana waPhindangeni. Umntwana waPhindangeni is besides him being my leader, he's my father. I was very close to my father, Ongzala. They were like brothers. Yeah. So mina ngumndeni kaPhindangeni. Ingane zomntwana waPhindangeni zomndeni kithi. Umntwana uphumze mhlawumbe umama nje la azokhuluma nawe ngiyocela ukuthi umama uyokutshela ukuthi we are family. Sifuna kabo kodwa ke nangaphandle kwaloko ke umntwana usifundise nje izinto eziningi abanye abaholi obona ukuthi bayaba nokuthi bahamba bavale. Umntwana waPhindangeni ubekuvulela athi uyikhethele. Akunikeze wonke ama-options, akunikeze sonke isithombe uyikhethele. Umntwana waPhindangeni during the times of violence bayasitshela ey'ngqungqutheleni ze-brigade athi hayi wafuna ukuhamba uyoba yisosha uthi uzolwa la ngaphakathi kuwelwa nje ucingo kulula kabi wena ucingo uhambe kodwa bese esitshela ukuthi kodwa mina abantu abami ngeke ngidlale ngani ngithi yani la ngezingekho khona ezami iy'ngane because I have to lead by example. So umntwana waPhindangeni ubeyuhlobo njalo lo mholi. Umntwana waPhindangeni iy'ngane zakhe besifunda ngazo ngoye azifundanga phesheya besifunda ngazo. So umntwana waPhindangeni esifundise izinto eziningi uba genuine uba honest uba true to what you are doing. Ngicabanga ukuthi kuthiwa ukhuluma ngomntwana waPhindangeni kaze awushonela kakusasa. So uma ubeka lo 3 lona vele ngiphuma nomntwana waPhindangeni. I respect Nelson Mandela. He was one of the great leaders of
of our country, of our continent, of the world. Is one of the icons. That is why, maybe that is why umntwana uBinangele noMandela they were brothers and friends. Mandela was very genuine to himself and to other people. Yileyo nto engiyithandayo mina. Ngifuna ukuchecka la ukuthi Pirates, Chiefs, AmaZulu. Iwona wonke amathimi aKwaZulu Natal. Kodwa ke bese ke ibhakabhaka nalo libe khona lapho ke ngoba livele likhona. neManu bese iba khona lapho, neBarcelona bese iba khona lapho. So kulawo Brazil ke kwayithi ibafana nginayo ikhona lapho kodwa neBrazil bese kunjalo. Kwaito orchestra amapiano. Ngithanda kakhulu uhlobo lomculo. No, le answer le politics. Kwaito piano, no, Kwaito. No piano is like yesterday, Kwaito. I know. Ngiyakuzwa ngicabanga ukuthi but khona umbuzo wodwa ubuzile wamabhasanga ngithi ukuthi yini engizonda kakhulu. I do want to respond to that. I hate lies. I hate lies. You see lento ukuthi ngizolinganisa. Ngikulindile ngisolundi. Ngisha ucingo ukuphi. Ngoba isikhathi esishayile ungithi ngidlula show kanti usho usadlamba la emhlabeni. I hate lies. Rather give me the truth so that I can. You are disempowering me if you don't tell me the truth. Yeah, tell me the truth so that I can make a plan. Exactly. Yeah. You give me the truth. No matter it's disappointing, but I'm able to make a plan. If you don't give me the truth, hey, ungibulele wangiqeda. Ngikulindile ngithi udlula show ngithi it's 1 hour kanti sozophela another 3 hours. So nje lento yegenge entsha le yenu. Please stop doing it. Take your fruit man. Stop doing it. Athi no parting shots ngoqosha. Parting shot, concluding remarks nje mhlawumbe ungase ukukhulume nabantu ekhaya. My motto is when the tough gets going, the going get tough. That's me. People of KwaZulu Natal, we are there to serve you. Be patient with us, give us time, but watch this space, we are going to deliver. Bengarekholwanga. We are up. No. Lento yenzekile ingozi kabi. Fanele sinese for 5 years. Uyayibona Usingaphathanga manje uyapha. Manje nami ngicabanga ngisho yona. Don't go there. Ini GPU. Uyabona ukuthi don't go there. In a relationship nje I'm nursing situations. I'm trying to close all angles. Uthi Nkosi yami ubaba angakhuluma ayidlale lathule nje. Ahlala lapha enkandla ubaba thule. But we wish you all the best. Thank you very much. Thanks for inviting me. For sure uzoyibamba lento. No, we'll try. We'll try. No, izokwenzeka. We'll try not to disappoint. Angadisappointing phela. Kwaze sisuke sithi namaplan. Phela kwanini beniqokwa. Nathi siyaplana lapha. Sithina siphuma kanjani yabona into eyefrustrate abora ibusiness lakho njengokuthi awukhethiwe uhulumeni ngikabuke kincane kodwa nje ukuthi awukhethiwe uhulumeni iyafrustrate kakhulu leyo nto. Abantu bangasilandela epagini lethu engicabanga ukuthi libaluleke kakhulu lapha ku Facebook ngqongqoshe silandela abantu abawu 2.7 million siya update sitshela abantu ukuthi kwenzakalani kuphi as and when. So my voice today and my face today is on 2.7 million. Uyayibona le ndaba. Viva DESAC, viva Department of Sports, Arts and Culture KwaZulu Natal 2.7. Let's go up to 5 million. No. Ayithi lapho vele siyakhona lapha asinyakazi. Abanye bangasichecka na kwi podcast ke kwi page lethu lapha ku YouTube ningasichecka futhi nakhona sikhona simningi siyakhule nakhona ngqongqoshe manje sinathi Daki sesibambela mathupha. Sikhathele kuba ama spectators watching players play but immediately abantu bethu bafunda ukuyisupporta lento zoDaki sizoya phambili. No, we'll support you. Please don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7. I'm out. Thank you.